Sanibona nonke babukela emakhaya, welcome to my YouTube channel uMaNgcobolo uMapholoba uMashiya Mahlangathazo Shumayela ufuze unyuso. Babukeli, namhlanje ngizochaza ngesimo sama-fruit, iy'thelo ezinjengo-banana, ezinjengama-aphula. Leso simo leso sisho ukuthi ephuphweni abantu bakini bayacela, bacela iladi, bafuna wena ubenzele iladi. Kodwa-ke futhi isimo sey'thelo siphinde sichaze nokuthi kunomuntu ekhaya okhulelwe. Siphinde sisichaze futhi isimo sokukhulelwa. So mawuphuphe iphupho elikanje kumele ulilandelele, ngoba ungazitshela ukuthi kukhona okhulelwe kanti akekho, kumele wena wenze isimo seladi.